Sanibonani, ngiyanibingelela nonke. Igama ngu-Amanda ngwakaNdlovu. Umnikazi wesithombe bekade sisabalale inkundla zonke zokuxhumana. Kunenkulumo ethi nginengane nomthandeni ena4 years, umthandeni akangayondli leyo ngane. Namhlanje ngine-interview nabakwaBantu TV. Ngizocacisa konke mayelana nalezo zinto ekade zikhulunywa. Sanibonani, sithanda ukunibingelela bese siphinde siyanamukela lapha kwe-channel kazwelonke iBantu TV1. Kuphina kuphi lapho enisibukele nikhona njengamanje kuyona le video sizakini ngayo. Kanti-ke mbukeli, nanku kumkhomo nembandela kuyona esibenzisana ngayo nababukeli bayo iBantu TV1. Mangabe kungokuqala nje ubona ama-video ale channel noma ukuwabona kodwa manje akwakabi ilunga layo le channel ngokuphelele, sicela ukuthi usubscribe bese ulike ivideo njengoba sisiphakathi njena, ungabeki usanyakaza. Esikuphathele zona ilezi ezithinta isihloko esibhalwe phansi okuyizona ezikhehile. Mbukeli, namhlanje ke siza ngodaba lapha oluthinta insizwa esimatheni kakhulu umthandeni Gcumeli Mfoko kaManqele, elokho esimatheni njalo kusuka emva kokuba ikudedele icwecwe shisa ikhotha esihloko esithi igushi yazi yahlonisa unyaka ngalo yasematheni isayibona yolanda umkomelo wayo lapho Khosini FM okuyihlobo lwemoto yakwaVW iPolo emva kokuba iwine wona unyaka yaphinde yasematheni. Njengamanje ke siyibona laphana kuphume isithombe esesisabalale enkundleni zokuxhumana lapho khona insizwa imantaniswe nowesimame ogama lakhe kungu-Amanda Ndlovu. Kuvela ukuthi kulesi sithombe intokazi le iyona ebhalile yenza i-picnic yakhe nalo igcukamele umthandeni Mfoko kaManqele, njengoba igcukama sithi nje lisematheni. Okuyizona ndaba-ke ezenze ukuthi umthandeni njengamanje abe sematheni nekuyizona esizokhuluma ngazo zithinta sona lesithombe osusibona mbukeli sikuvezela sona. Lapho khona intokazi le uAmanda ebhale ukuthi wemthandeni SK ubhizi noma hawu ko-Kruger National Park, kodwa ingane yakho awusayibheki, awuyithumeli imali, ingane isize yaba na4 years. Kodwa ke qhubeka bhuti, ngizwise lobu buhlungu ozisa bona uma wakho uMashandu wayesizwa yimina lo, kodwa wena wakwazi ukungimithisa wangilaxaza. Cha, ngiyakubongela bhuti, usingcolisile isibongo sasekhaya kwaNdlovu, kodwa angikusoli bhuti, qhubeka but ulingcolisile igama lami. Mbukeli, namhlanje ke siphethe yona intokazi lena kuyona ekuyibona esithombeni nomthandeni osekuvele ukuthi umama wengane kaMthandeni Gcumeli Mfoko kaManqele onezikhalo ngendlela umthandeni adlala ngakhona indima yokuba ubaba lapha enganeni. So intokazi le sithe asifonele ngoba ikude ayikwazi ukuthi ifinyelele lapha kuthina, siyifonele isicacisele kabanzi ngalolu daba. Mbukeli, ake silandelane njengoba intokazi le siyithatha siyifonela ke njengamanje. Sicela nje ukuthi ube kanye nathi sizwe ukuthi ngempela kwenzakalani ngalesi sithombe esigcwele enkundleni zokuxhumana. Ngiyakubingelela amakhatheni, njani sisi? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi, siyaphila. Lo engikhuluma naye uAmanda wakwaNdlovu angithi? Yebo, yena. Hayi, sisi konke kuqinisekisiwe ngoba ivideo lena bengithe ngisacela ukuthi uyenze ukuze abantu bezobona ukuthi cha sikhuluma nawe impela, asikhulumi nomuntu wesimkhokhele samthenga ukuthi lokho nje akhulume on behalf of wena, kodwa nje sifuna ukuyikhulumela wena. So nombukeli ke uyazibonela, ngicathi uyazibonela impela. Mama, sikufonela nje kunodaba ngempela oluthinta wena nomthandeni Gcumeli Mfoko kaManqele esifisa ukuthi sicaciseleke khona ngoba kuvela wena la kulolu daba. So ngicabanga ukuthi usulubonile ngithi olwesithombe lapha oselisabalala enkundleni zokuxhumana. Yebo, sesibonile. Yebo. Kafushane nje ngilifunde ukuze uzoba nomqondo ukuthi kahle kahle ngikhuluma ngasiphi. Lapha kunesithombe esisabalala enkundleni zokuxhumana lapho khona kubonakala wena upicnic nomthandeni epagini lika Amanda Lakitha. Lapho khona uAmanda ebhale epagini lakhe ngicathi nguwe loyo ethi wemthandeni SK ubhizi noma huko Kruger National Park, kodwa ingane yakho awusayibheki, awuthumeli imali, ingane isize yaba na4 years. Kodwa qhubeka bhuti, ngizwisele ubuhlungu ozisa bona uma wakho uMashandu wayesizwa yimina lo, kodwa wena wakwazi ukungimithisa wangilaxaza. Cha, ngiyakubonga bhuti, usingcolisile isibongo sasekhaya kwaNdlovu, kodwa angikusoli.
bhuti qhubeka ulingcolise igama lami lapha eMdletsheni. Uyayizwa indaba sisi? Yebo ngiyayizwa indaba. Ubusulazi vele lolu daba olukhona la yasikuvezela lona. Yebo bese ngilibonile nje ngoba lusabalele inkundla zokuxhumana. Yebo. So njengamanje sizwe saseNingizimu Afrika esilandela uMthandeni kakhulu njengoba naye umuntu okubantu kangaka nje siyazibuza ukuthi hawu lesenzo esimbi kangaka ekuthiwa senziwa yiqha kuze kuvela uma wengane yakhe enkundleni zokuxhumana nje yini kodwa umuntu engcolisa igama lakhe kangaka. Manje sicela ukubuza wesisi ukuthi ngabe nguwe yini lo bhalili lana enkundleni zokuxhumana? Uyaqinisekisa ukuthi ngabe ngempela uMthandeni ubaba wengane yakho? Cha, kusemina obhalile, anginayo ingane noMthandeni futhi. Awunayo ingane noMthandeni? Kukhona yini mhlawumbe okuhlanganisa yona noMthandeni ngaphandle kokuthi mhlawumbe nayo ingane noma kukhona nokunihlanganisa osengazi sekwenze mhlawumbe ukuthi kugcine kugaguleka isithombe sakho size sihlanganiswe nesikaMthandeni bese kuvela inkulumo enje? Akukho esikuhlanganisa. Akukho nakuhlanganisa namanje nje akukho. Cha, akukho. Kuyazwakala ngoba lesi sithombe sesikukhulu ukukhuluma lapha enkundleni zokuxhumana nje ngiza ngekhole noma kule interview nje ngize ngidonsa nje ingoba ngike ngasifaka lapha kwi-page leBantu TV1 ku Facebook lapho khona ama comment akhona angicabanga ukuthi angaphezulu kuka 4000 kanti ama likes noma ama reaction angaphezulu kuka 8000. Nami ngisiposta nje ngizama ukuthi ngicabele indlela lapho bengithe khona abamaziyo Amanda ngicela bangisize bangilethele yena nengane ngizobondla bobabili akhohlwa uMthandeni. Yilapho kumsindo omkhulu usuke khona kwagxekwa uMthandeni ngesenzo sokuthi angikundle ingane mengabe ingane bekuyeyakhe ngempela. Abanye bagxeka isithombe noma uAmanda kuyena obhalile ukuthi hawu usungaze uyenkundleni zokuxhumana kungani ungaxhumane noMthandeni ngasese. So lokhu mama okwenzekalayo wena ngabe kunamuphi umthelela kuwena egameni lakho nasemphakathini nje kubantu ophila phambi kwabo ngasekhaya? Ngingasho nje ukuthi kungihlambalazibe kakhulu. Igama lami nje lihuduleleke odakeni. Ngicela kakhulu ngoba baningi ababengibhalela ku Facebook, ku WhatsApp bengibuza ukuthi kungani bengingasho indaba engaka. Ofuthi mina angiyazi leyo nto. Nami bengiqabuka nje njengoba nabo bebona ku Facebook. So nje bese ngisaba nokuhamba endleleni abantu bayangibuka abanye bayangibuza khona la nje bengithi ngesitolo khona angazi ukuthi ngivinjwa abantu abangaki bengibuza ngalelo data. Hayi siyezwa mama futhi siyazwelana nawe sisi. Ngixolise nje ukuthi ngiloka ngithi mama ngoba mhlawumbe indlela engijwayele ukuhlonipha ngayo abantu besimame nje ngikhulume kanjalo. So abanye abantu bangagcina belithatha ngale ngqondo ukuthi mhlawumbe mengithi mama mhlawumbe ngempela kukhona okusihlanganisayo kade lotho akukho. Kodwa ke phela likhi icala ngase kube khona nje ukuphumala ngasikothe nje wentombazana noma wentombi. Kodwa ke siqhubeke nje kafushane. Ngabe wena lolu daba ulithatha kanjani njengoba kuvela ukuthi ngumama wengane yaMthandeni nje? Lungiphatha kabi. Ilokho engakusho. Ukuthi lokuphatha kabi. Lungiphatha kabi. Ngoba kudeleleka uMthandeni, kudeleleka ngegama lami futhi. So sobabili amagama ethu ayadeleleka. Uke wazama yena ukuthi mhlawumbe wenze i-public announcement noma uveze nje laphana einkundleni zokuxhumana noma ngabe isemaphepheni kanjalo ukuthi ucacise ngalolu daba mhlawumbe ukuze abantu bezokwazi ukuthi bacaciseleka noma iBantu TV1 kusayiyoqala ukuthi ithintane nawe? Bengike ngaba ne-interview ekuseni nokungezile ngabachazela abantu ukuthi akusiyimi i-fake account ezenzani. Unalo mhlawumbe ulwazi ukuthi ngabe ubani lo ngcolisa igama lakho noMthandeni kanje khona mhlawumbe othi ngabe uyena uyamazi noma umsolayo? Akekho ngisho ngimsolayo nje kwanele ngizibuza ngesiphendulo ukuthi ngibubani. Leli page elibhala ukuthi Amanda Lakitha uyalazi wena? Ngilicabuke sibona ngomgqibelo ekuseni
ngoba nakho seliphoste mayelana noMthandeni bengingalazi. Ngibonile nje ukuthi livulwe last year ngo-April 24 kodwa bengingalazi ola lonke ngilithole ngomgqibelo ekuseni. Ngizwa kahle dadewethu, ungumuntu ogcwele lapha ku TikTok nami ngikwazele khona namanamba akho ungiphe ngakhona emva kokuba sengishilo ukuthi kunodaba engifisa ukuthi usicacisele kulona. Ngabe le nkulumo noma le ndaba esihlangene ngayo njengamanje ayizokuphazamisa yini laphana njengoba umuntu olapha impela ku TikTok kangaka? Ngabe inamuphi umthelela khona laphana egameni lakho eindaweni zokuxhumana lapha njengoba angazi noma uyi-influencer or kwenzakalani kodwa nje ukhona lapho omningi futhi? Okwamanje angisho ukuthi khona la lingiphazamise khona ngoba abantu abaningi bayangazi bebebona ukuthi ibona futhi nakade bengilwela besho ukuthi uAmanda siyamazi angikayenzi nje akusile wale account. Hayi siyabonga sisi, siyabonga magatsheni omuhle. Hayi ezabantu noma esihlanganisa mina wena nababukeli beBantu TV kungayizo lezi ziphelele lana, ezinye nezinye cha ayisadinga abanye abantu ngoba bona ngibothi zibathinta ngapi noma ngabe kuthiwa kukhona mhlambe olunye udaba okumele silikhulume elidinga bona siyoza khona lana mayikuthi kunye esikhuluma ngoba phela sazana ngasese sazana nathi inkundleni zokuxhumana kuyoba lwakhona inkundleni zokuxhumana kuphelele lapho futhi mekuthi kuphelela lapho. Cha siyabonga kodwa sisingesikhathi sakho, sijabula kakhulu ukuthi usinikezele lithuba. Alright, ngiyabonga nami, ngiyabonga kakhulu. Ube nosuku oluhle. Siphinde futhi nje sithi awu sixolise kakhulu ngento eyenzekile ukuthi umuntu kube khona abantu abacabangela into embi kangaka ukuthi nje bangcolisa igama lakho ngalendlela. Siyaxolisa kakhulu lapho kodwa into ezodlula le into za ku social media zifika zidlule. Ngiyabonga. Siyabonga sisi.